Ngise kulabo abathi ngalahlwa indoda. Ngise kulabo abathi ngalahlwa ubaba. Ngise kulabo abathi ngalahlwa uma. Ngise kulabo abathi anginabantu emhlabeni. Ngise kulabo abathi bayintandane. Azothi ngindoda abafelokazi. Athi nguyise wentandane. Ngise kulabo abanganamduduzi. Ngise kulabo abahlukumesekile. Ngise kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene. Alibonke igama lika Jesu. UKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Umunjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando likaNkulunkulu. The moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive. Wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi singakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, isitshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Alibonge igama lika Jesu. Now, tonight, sesivala. Ngolesibili ngashumayela intshumayelo ethi, who must be saved? Ubani okumele enze njani? Asindiswe. Sathi 1, zonke izizwe, zonke izilimi, zonke izinhlanga, irrespective ukuthi umuntu omnyama, umlungu, windiya, we-colored. There is only one God who created all these nations and all these races. That God, He wants everybody to be saved. Somebody say amen. Lithi iBhayibheli lokhu kuhle, kuyabongeka, kuyatuseka emehlweni kaNkulunkulu othanda ukuba bonke abantu benze njani? Basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. So ma umuntu omnyama usindisiwe, you are not lost. Ngiyangizwa nibazalwane. Alikho izulu labelungu nezulu labantu abamnyama nesongo sabelungu nesongo sabantu abamnyama. There is only one heaven. Nikhona nibazalwane. And kulelo zulu singena sonke ngobani? NgoKristu. Sathi ungadidiswa ukuthi uJesu waqhamuka ngesizwe sani samaJuda. Sathi lokho kufana nemvlopi, into ebalekile lento engaphakathi encwadini. Umyalezo uthini? Angeke ke uzuthi angiyifuni incwadi noma ngufuni lo myalezo ngoba uqhamuke nge-envelope epink noma nge-envelope ebrown noma nge-envelope emhlophe. I-message engaphakathi encwadini, it's more important than an envelope. So ungasali kwi-envelope yokuthi uJesu uyiJuda bese ucabanga ukuthi you don't qualify noma umdinga empilweni yakho. Nikhona bazalwane? Sasesithi nabampofu bayamdinga uJesu. Yingakho lithi iBhayibheli raises the poor from the dust because akabathandi bempofu. It is not in the plan of God for people to be poor. Ngiyangizwa bazalwane. Yingakho uthi uJesu umoya wenkosi uphezulu kwami ungigcobile bangishumayela ivangeli kwabanjani? Kwabampofu. Basindiswe, babuyelwe idignity ngoba ipoverty thatha idignity away from you. Ikwenza ukuthi ubaba ube ubaba ngegama but you cannot provide ngoba ubanjwe ipoverty. Ngiyangizwa nibazalwane. Yeah, lithi iBhayibheli there was a wise man. Yayihlakaniphile le ndoda. Kodwa ehlakaniphe kwayo lithi iBhayibheli was poor. And lithi iBhayibheli nobody remembered that poor man. Ngiyangizwa nibazalwane. Ma umpofu abantu bakukhohlwa kalula. Ukukhohlwa na ihlobo zakho uma uxakekile. Ngiyangizwa nibazalwane bami? Yes. So ungayithandi poverty. The plan of God is that you must prosper in every area of your life as your soul prospers. Ngiyangizwa nibazalwane? Yes. Sasa sithi nabacebile, God wants them to be saved. Ungathathi ingcebo yakho uyenze libe ithemba lakho. But ithemba lakho libe kuphi? kuNkulunkulu. Samveza uSake ukuthi wayecebile. Kodwa wenze njani? uJesu wafikisa insindiso kuyena ngoba nabacebile bayayidinga inibazalwane insindiso. Anikhona inibazalwane? Yeah. Saveza futhi ukuthi nalaba asebezilahlile ngenxa yokwehluleka kwabo nobuthakathaka bakhe. Lithi iBhayibheli uyandisa izikhwepha konjani? Kobuthakathaka. Onganazikhwepha wandisa izikhwepha. Kulo weak umpha ini?
amandla. Nikhona nibazalwane? Sathi ungavumeli ubuthakathaka bakho nokwehluleka kwakho kukwenze uzibone ungekho fit for insindiso. Insindiso eyalabo nababazibona bengekho fit, ngoba lithi iBhayibheli bonke abamamkelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana baNkulunkulu. Insindiso asiyiphili ngamandla ethu, kodwa siphiwa amandla kuye. Lize lithi iBhayibheli insizwa ziyophela amandla abasha bawa nokuwa, kodwa abamethembayo baphiwa ini? Amandla amasha. Bagijime benze njani? Bangakhathali. Nikhona nibazalwane? Kusho ukuthi uma ulithatha lolu hambo kunamandla kunamandla onikwa wona okuhamba lolu hambo. Mani khona amakholwa ithani amen. Saphinda futhi sathi ubani okumele asindiswe? Sathi nobalungile. Lokuthiwa uyintombi into uyinsizwa nsi, akaze athintwe umuntu, akaphuza, akabhema, akathuki, uhlala ehleze ekhaya nje, uyingane eyaziwa ukuthi lengane ifundisekile. Angazi noma nikhona nibazalwane? Yeah. Lithi iBhayibheli ukulunga kwemvelo kufana nezitoto enjani ezibolile. Yinhle lonto. Keep on sisi, keep on my brother. Uziphathe kahle kuhle, kodwa it will not qualify you for ukungena ezulwini. Ngiyakuzwa nibazalwane? But what will qualify ukuthi ungene ezulwini, it is Jesus Christ himself. Hayi ukulunga kwemvelo. So ungacabanga ukuthi wena uyitshela ukuthi hayi angimdingi uJesu ngoba ngilunge ngidlula abasesontweni. Uyazikhohlisa. Nikhona nibazalwane bami? Uyazikhohlisa. Alibonge igama lika Jesu. Yes. Obani abanye esekumele basindiswe? Class wozana. Sinners must be saved. Sathi sinners must be saved. Nalaba thina sesiba write off. Sathi thina lo ngeke. Sewakhipha izisu, sewabulala abantu, sewenza ukuthi nokuthi. Nalaba banjalo simbona uJesu efinyelela kubona, kucomplain abantu. uJesu ehlezi nabafarisi, uJesu ehlezi nama tax collectors, bacomplain abantu. Bathi yina adle nezoni. Wathi uJesu angizile kwabalungile, kodwa ngize ezonweni ukuthi zenze njani? Ziphenduke. Nikhona nibazalwane? So there is no reason for you not to be saved. Amen. Tonight, my title of my message is why you must believe in Jesus Christ. Why you must believe in Jesus Christ. Kunomoya khona, especially as when lakithi lase South Africa. Umoya othi kholwa noma yini ofuna ukukholwa yona. Mangifuna ukukholwelwa esihlahleni, ngisenze sibe uNkulunkulu, nginelungelo lokuthandaza esihlahleni as long as ngikholelwa nje kusona, it's right. Mangifuna ukuthandaza indodeni ethize, ngiyenza ibe uNkulunkulu, yilungelo lami lokuthi ngithandaze indodeni ethize, ngiyenza ibe uNkulunkulu. Angani manikhona nibazalwane? Now kunaloko yokuthi why Jesus? Yini ngavela ngikholelwe nje kusofa wakwami noma iTV yakwami? Ngoba abantu baze bathi yabona into noma abe yini uma ukholelwa kuyona iyakusebenzela. Kuthiwa ngisho ungathatha isihlahla lesi esincane, mawukholelwa kusona leso sihlahla sokusebenzela. Uze ucabanga ukuthi kusho ukuthi ngempela empilweni uyayikhethela ukuthi fanele ukukholwe noma yini. Let's circle these few truth. Sisuka nje. One, lo mhlaba akuwona wakho. Lo mhlaba ngoka Jehova nokugcwala kwawo. There is a boss who owns this world. Nikhona nibazalwane? Number 2, lo mphefumulo ophefumulwayo akuwona owakho, ubolekiwe, unomnikazi wawo. Number 3, lo mzimba onawo akuwona owakho, ubolekiwe. Number 4, wonke lamanzi owaphuzayo, including nalawo wathenga esitolo, kukhona umuntu owacreateile ngoba ecabangela, ekuthanda ukuze usustaineke empilweni. Number 5, konke ukudla okudlayo kunoNkulunkulu ocreateile. Ngiyangizwa nibazalwane? Ubanana odlayo khona uNkulunkulu ocreateile. Nikhona nibazalwane? Amakabisho owadlayo, imathini, inyama yeskapu nenyama yenkomo, nazo zonke le inkukhu eniziqedayo nize nenze ngamaladi ngazo. There is a God who created those things because he's thinking about you. Ukuthi engakunikeza lokudla uzophila ngani? The air you breathe, ulwandle lolo lapha kunoNkulunkulu olicreateile. One God, not many gods. Ilanga, ubusuku, imini, inyanga, inkanyezi,
Niyangizwa bazalwane? Somebody created the whole thing that you see today. Yingakho lethi iBhayibheli isiwula sisenhlizweni yaso, there is no God. Ngoba sidla amakabishi kaNkulunkulu, sidla obhanana kaNkulunkulu, siphuza amanzi kaNkulunkulu, siphefumula umphefumulo kaNkulunkulu, sihambe ngomzimba siwunikeze uNkulunkulu, bese sithi akekho uNkulunkulu. Who created all these things? Ngoba azikho izinto ezazivelela zona. Everything mawuyitrace inomsusa wayo. Kukhona la kunesiqalo khona. uNkulunkulu wethu uyisiqalo nesiphetho. Abangizwa nabazalwane. Manje lo uNkulunkulu ke okuyena ocreate yonke lento esiyibonayo nesustainayo. Ngoba even ngisho energy yokuthi there is no God, you receive it from him. Akekho uvuka ekseni ngoba decide ukuvuka. Wonke umuntu uvuka ekseni ngoba enikezwe iopportunity uNkulunkulu. Laba basesibhedlela abekho ezibhedlela ngoba bethanda uba seyibhedlela. Uba kuya ngabo ngabe nabo bayanqashanqasha njengawo. Nangizwa nibazalwane. So every beautiful opportunity lokuphila ulinikezwe ubani bazalwane uNkulunkulu. Don't waste it. Nikhona into bazalwane. Yazi abantu benza exactly lento eyenziwa ingane zabo uNkulunkulu. Umuntu abe stressed. Le ngane asingilaleli, uyamlalela yini wena uNkulunkulu? Ikwami la okaNkulunkulu umhlaba kona. Naye uthi ikwamla, njoba ungangilaleli ikwamla. Njoba unganandaba nami ikwamla. Naye usho njalo kuwena. Ngesikhathi wena usho njalo einganeni zakho, naye uthi nawe niyadelela, aninandaba nami, kodwa nginenzela ukuthi noNkulunkulu ukuthi udla amakabishi ami, udla obhanana bami, awunandaba nami, uyangikhohlwa. Uzibona ingane zakho zigcwele uSathane. noNkulunkulu uthi what's wrong with you? Yini ngempela yini? Angani mani khona bazalwane. Ngoba izibuza into eyodwa ukuthi njengoba ukwazi ukuthi unhlehle nje uhlakaniphile kanje, you don't need God. What if God ethi okay, ake uthole wakho umzimba ubuyiso wami, ake uthole wakho umphefumulo ubuyiso wami, ake uyeke ukudla okucreatewe yimina, ake wenze okwakho ukudla okucreate, ebese uthi ungahambi kwami umhlaba uhambe kowakho, athi ungawaphuza amanzi ami awuphuza wakho. Yini ongasala naye? Ayikho into ongasala naye. Ngoba umzimba uzobuyela lapho, umoya ubuyela kuyena. Ayikho ngamanye amazwi, you are nothing without God. Whether we are called or called, you are what you are because of his grace. Whether you follow him or you don't follow him, every single day his mercies are new every morning, to those who believe and to those who do not believe. Yazi uNkulunkulu kwakuthanda uyisedeleli. Yabona nje ukungibona nje isithunywa sakhe ngimile la. Wena ubona isiphukuphuku somuntu kumuntu othunywa uNkulunkulu. But still uNkulunkulu athi wena ngizokuthanda. Akugibele isimoto ungayideserve ukugitshelisa imoto. Act treat as if you are in good terms with him, yet you are the enemy of God. How can you feel? Just think about it. How can you feel when if uthanda umuntu ungagcini ngokumthanda, umenzele zonke izinto ezinhle umzama, kodwa uthole lo muntu he hates you with passion? Not just he hates you, he hates everything that is associated with you. Ngoba kunabantu abangamfuni uNkulunkulu ngalendlela ukuthi nalabo abashumayela ngoNkulunkulu abamfuni. Umsindo nje ophakamisa igama likaNkulunkulu kuthi wakhonza uNkulunkulu, bathi awubazosibangela isicefe. Engathi angezwe umsindo wasemathaveni. Owasemathaveni uyambusisa. Makushawa umsindo weopen air acikeke ezwe la. Kube khona into emala kuye. Noma ngezwe umsindo abantu bejahana ngemmese nangebhama akanankinga. Kuze kuthiwa sojava kuze kusekuseni kungalalo akanankinga. Kodwa kuthiwa nje kushawa ukube kuyitende eduze kwakwakhe. Bahamba nini? Bahamba nini? Iphasi imambane esikoleni, iphasi imambane. Iphasa ngumqondo unikeze uThixo. Nobody has applied for him mind now. Bona laba kuthiwa yellow bone. Mebe ngakholwa bayinkinga. Ngoba baqhenye bazibaqhenyela ivangeli.
engathi wakuthenga ukuba uyellow bone kanti wakuphiwa ngomusa kaThixo. Uyelo nje bakulandela nje uyena okwenzile. Nalabo abanezipika bathi mabehamba bazizwe. Uyangizwa na? Ushaypheke uyilento iyona baphenduka nawe nje ubunzima nobumangalisa kaNkulunkulu nobuchule bakhe kushape ekumolde beka zonke izinto ngononina. Yeah. Ngamqhenyela uNkulunkulu akaqhenyela ungabaqhenyela bonke hayi ngamqhenyela uNkulunkulu. You are nothing without God. That is why mase wise lalela gentlemen. Yabona mase uhlakaniphile. Noma bethu uhluleka kangakanani endleleni yakho call. Awuyenzi lento ukuthi no ngifane ngiqale ngilungise eqale bese ngenkosi. No. Uza uNkulunkulu uthi baba ngiza kuwe njengoba nginje. Ngiza kuwe njengoba I cannot fix myself. Angazi ukuthi ngaqala phi kuyilungisa. Kodwa ngiza kuwe njengoba nginje ngoba you created me. You love me ngingakuthandi. Uvuke ekseni uhamba omkhonzi. Hayi lento yakho ukuthi njalo ngesonto ukhuthela ufuna ukwenza ama washing ngesonto. Ngesonto zonke insuku uyivila. Kodwa amandla okwenza spring cleaning kuwenzwa ngesonto ekseni ufana ukuye enkonzweni. Uzwa amandla spring cleaning ukuthi engathi ngeke ngiclean kahle lo muzi. Uclean kahle lo muzi. Makuyisonto okusuku efana ngabe uyaphuma ngalo uyokhonza inkosi. That's the day osinikeza iholiday. You can do everything for everybody, but you don't want to spend 2 hours in giving glory to the God who gave you life. Unesibindi. Yes, unesibindi. When it's time for God, you think it's a waste of time. You think it's a waste of time to go to church. You should feel sorry for yourself. You don't go to church because you are holy. You go to church because you know nembeza. Or there is a God who gave me an opportunity to be alive. Unesibindi. Yabona ukwazi ukulala ngesonto emini. Unesibindi, unesibindi ungabulala umuntu wena. Njoba ubabaza bonke labantu ababulala abantu wena oqalo ingozi. Ungalala kanjani? Ngosuku lokudumisa yena. Whatever excuses on now not to go and worship God, let me tell you, those excuses are your enemy. Those excuses are your biggest enemy that are going to stop you from seeing ubuhle bukaNkulunkulu in your life. Yazi mthini iBhayibheli? Mufunda uMshumayeli chapter 12. Lithi khumbula umenzi wakho. Ngoba unomenzi. Khumbula umenzi wakho, khumbula umdali wakho. Lize lithi iBhayibheli einsukwini zobusha bakho. Lithi iBhayibheli singakafiki isikhathi noma insuku kodwa uthokozi ngazo. Ngoba kunabantu abaphila bebalekela uNkulunkulu. Ngoba bethi badla ubusha babo. Kuze kufike izinsuku abasola ngazo ukuthi ngazalelwana emhlabeni. Impilo engaqalanga injalo ngesikhathi beqala ukuyidla. Problem yabo bakhohlwa uNkulunkulu bakhumbula bonke abantu empilweni bakhohlwa umuntu ebefanele bangamkhohlwa. Kusithatha phi isibindi? Sokuthi ukhumbule bonke abantu. Nama appointment abo bonke abantu. Awukhohlwa ama appointment odokotela. Awukhohlwa ama appointment interview. But ukhohlwe appointment kaThixo. Every time God is waiting for you, ukhuluma nawe on Sunday, you don't honor your appointments. But when you are in trouble, you will be crying tears. You will be saying, God, come and show up. Where are you? He will be taking his time. Uvuna lokho kutshalile. Lithe iBhayibheli kulabo abathembekile uziveze ethembekile. People, listen, abantu bayathanda ukuthi uma izinto zonakala empilweni yabo, they blame God for every wrong thing that is happening. But when things are happening well, izinto mesihamba kahle. Apha amadlozi akithi ke siwabonke.
But when things are tough, Lord, what have I done? Let me tell you, nobody can run away from God. Ekugcineni athi empilweni, I'm happy and I'm satisfied. Even if ngishangane mali, you cannot run away from God and die peacefully. Never. It cannot happen. Are you listening to me? You were not created for yourself. You were created for Him. You were not created for yourself. You were created for Him. So, let me say this. Why you must believe in Jesus? That's what I want to answer. That's the question I'm asking you today, and I will be giving you answers. Number one, the reason why you must believe in Jesus is because when you believe in Jesus, you receive eternal life. When you believe in Jesus, you receive eternal life. Unikezwa ukuphila okuphakade. Now, ukuphila okuphakade awukutholi emva kwethuna. Ukuphila okuphakade ukuthola usanganeno kwethuna while you are still alive. That's why you just weze emhlabeni, ezofa emhlabeni. Ukuze indaba yomuntu ilungiswe sasemhlabeni. By the time ephuma emhlabeni, ngokomoya kusala umzimba, indaba yakhe ibe seyilungisiwe. Webathandekayo, izulu lifana nalama hotel street. I lawo 1 hour. No 1 night. No. Izulu lifana ne hotel eli street. Ubooka before ufike. You do reservation before ufike. Utufika nje kuthiwa Mr. So and so uthi yes, unikeza ukhiye wakho ushone phakathi eroomini. Izulu alifuna ukusurprise wena. Don't try to surprise heaven. You will be surprised. You reserve your place before you come. That's why you give your life to Jesus now while you are still alive. Little Bible, John chapter 3 verse number 36. Lady, he who believes in the Son has everlasting life. Has isn't his lesson. Who has ukusho kona ukuthi phela unako ukuphila phakathi akushiya ukuthi uzonikezwa. He has eternal life. Where is this eternal life? This eternal life is in your spirit. Lo zalwa kabusha masithi be born again asikhulumi ngomzimba wakho kodwa sikhuluma no spirit man wakho ukuthi ngesikhathi wamkela uJesu Christ njengenkosi nomsindisi kwenzeka a greatest miracle that the mind of a person cannot explain. Uzalwa kabusha uNkulunkulu uguqula lo moya wakho ebese ufaka eternal life. He makes you a brand new man, akufake eternal life. Now when God gives you eternal life, immediately those asenyameni usenzwa izinto usadesire izinto kade uzidesire, but your spirit has been changed, and that spirit cannot die because that spirit is born of God. Nangizwana bazalwane, lithi iBhayibheli umuntu okholwayo usedlulile ekufeni. We have crossed from death to life. Listen, umuntu okholwayo lithi iBhayibheli akasayi kwehluleleni. Umuntu okholwayo akufuneka asabe ngokufa. Awunangizwana bazalwane, because in the Bible we have crossed from death to life. We are not ashamed. Why? Why? Because Jesus Christ was judged on your behalf. Wahlulelwa, wapanishwa for izono zakho. Zonke izono zakho zabalelwa kuKristu. He became sin for you. He paid the price for you. He was punished for you. Ukuze wena ngayo uKristu usindiswe. Olake enolizayo usindiswe ngobani? NgoKristu, hayi ngemsebenzi yakho, kodwa ngoKristu.
That is why the Bible inkokhelo yasono iyini ukufa. Kodwa baselithi but the gift of God isipho sikaNkulunkulu is eternal life. So eternal life, it's a gift that God gives to those who believe in Jesus. He gives it to them. He said, I give you eternal life. Why? Because you are believing in my son who died for you, who was punished for you. So that's why you must believe in Jesus. Because you will receive eternal life. And this eternal life, lokuphila okuphakathi awutholi kwenye indlela, kwenye indawo, nakwelinye igama, nakomunye uNkulunkulu okhonzwayo. Noma ungaba nesihlahla sakho othandaza kusona, uthi sihlahla ngiyathandaza, nginika indoda, uyithola indoda. Uthi sihlahla nginika imoto. Ngempela uthandaza esihlahleni iphuma imoto. Uthi wesihlahla nginika imali, uyithola imali esihlahleni. Uzutshela abantu uyabona lesihlahla siyasebenza. Uthi isihlahla ngiyagula ngiphulukise. Sikuphulukise isihlahla. Kodwa there is one thing engeke sikunikeze yona. It's eternal life. Angiphiki ukuthi uma uya kwezinye izindawo mhlawumbe kukhona ama result owafisayo ungawathola. Kodwa lalela noma lawo ma result noma lezo zindawo noma labo uNkulunkulu noma lawo mathemba noma ngakunikeza umhlaba wonke. Lithi iBhayibheli kuyomsizana umuntu ukuthi azuzwe izwe lonke kodwa luzwe umphefumulo wakhe na. Because ukuhlengwa komphefumulo wakhe, it can only happen through Jesus Christ. Nikhona bazalwane. And without Jesus there is no eternal life. Qala ngizwe kahle ngoba usuku lokugcina. Wena awuyena lo muntu ombona esibukweni. The real you is on inside, is ungaphakathi. Lo muntu loyo ubaluleke ngaphezulu kwenyama. Nikhona bazalwane? Ngifuna ukuveza ukuthi ubaluleke kanjani lo muntu ongaphakathi kuwena. Oh moya. The reason why you can see me today is because umoya usangaphakathi. The reason you can hear me today is because umoya usangaphakathi. The reason we are sitting the way ohlezi ngayo is because umoya usangaphakathi. The reason you can smile, you can breathe, you can do anything, you can walk is because umoya usangaphakathi. Nikhona bazalwane? Umuntu ohlaphuke ingalo umoya ungaphakathi uyaqhubeka phila. Kuphuma ihlo aqhubeka phila. Kuhlaphuka umlenze, car accident aqhubeka phila. Kodwa meke kwaphuma umphefumulo. Ngisho kade ethandwa yibo bonke abantu. Ngelinye ilanga wakhala umhlaba wonke. Kushone uDiana. Owayethanda uDiana yibo bonke abantu. Noma wabe emthanda kangakanani emuhle kangakanani nemisebenzi yakhe, but the day efa ukuba babeqhubeka bemgcina uDiana wayezonuka nephunga lakhe baDiana sakwazi ukubekezela enxese sikungcwaba sikuthanda. Ungacabanga abantu sibangcwaba ngoba singabathandi, sibangcwaba sibathanda. Sikhaliswa yini? Sikhaliswa ukuthi asina choice. Ukuba we were given a choice bese uthi ungafi noma sikugcine, kodwa ngenxa ukuthi usuke sekuhambe yena ngempela. That's why uma ufika esidumbini umuntu ebesasanda kushona noma emngcwabeni kuthiwa uhambile kodwa ufika esidumbu nasi la. Uma uthi uyavula amehlo asakhona amehlo kodwa akaboni. Uthi uyakhuluma nawe uyamhlebela uye akezwa. Amadlebe akhona imbobo zakhona kodwa akezwa. Izandla zakhona kodwa uthi uyazithinta uthi uyamxhawula kusizakala lutho ngoba umuntu umoya. Umuntu umphefumulo. So ungathathike kancane lo mphefumulo ucabanga ukuthi uma uvele waphuma nje lo mphefumulo uzophelela la. It's not the air, it is the real you. Yabona uma usuyazi lento uyohlukana nokubukela phansi labantu abayidudla ngoba wena uyisilend. Ngoba you'll begin to realize ukuthi sonke siyafana. Ama-overall nje, ama-overall kufana le nyama le ifana le ngube sigqokile ezingafani. So akakwazi ke ofake uyellow ebese ethi mina ngingcono kunofake ublack nobovu. No. Angani manikhona bazalwane bami? So eternal life is a gift that God wants everybody to receive it before we die.
Because if we die without receiving eternal life, we are in a mess. We will die eternal death. Ngale kwethuna uyonikeza umzimba ongabuni ozokwazi ukufila kodwa ungawuhloki. Uzubuhlungu ungawuhloki. Mawubuza umnandi ezulwini uzuba umnandi basezulwini kodwa ungakhathali. Ingakho kuthiwa abasoma abasalambi. Umzimba yenkazimulo. Umoya wakho uma uphuma, it's either uyongena emzimbeni wenkazimulo noma uyongena emzimbeni wokufa ushinguna phakathi. Uzwa ama pain kodwa ama pain angapheli. Ukusho ngapheli. Bakhona nabantu. Number 2, why you must believe in Jesus is because Jesus is the way and the truth and the life. Akekho omunye ongakisa kubaba uNkulunkulu ngaphandle kaKristu. Nikhona bazalwane? Yabona la? Na umnyango ongena, na uya. Umnyango ongena. Okay? Na uya. Umnyango wani? Shiya lo wama VIP. Ezulwini, all of us are VIPs. There is only one door. Ngizwile bazalwane? Engenwa lo mnyango uKristu. Anyone ocabanga ukuthi uyoqhamuka ngomunye umnyango noma ngenye indlela, leyo ndlela iyifake. Ngoba uthe uyena uyindlela neqiniso, which means yonke enye into okholelwa kuyona iyifake. The genuine thing is Christ le ebekiwe. Now, ake sithethe ngokuthi ke nawo umnyango lo obekiwe. Any person ongazama ungena ngewindi umgulukudu. Akavume isigebengu soqobo. Akavumelekile. Nikhona bazalwane? Akavume, he is not accepted. Nikhona bazalwane? Whoever is in charge of this hall, akuthina slice decide ukuthi singena ngakuphi, but whoever is in charge, makumasipala uyena othe bonke abafuna ukungena kulelo hall, na indlela yokungena. So alikwazi ke bazalwane ukuthi izulu kweli kaNkulunkulu bese ni decide ukuthi nizongena ngayo imiphi iminyango. Ngoba even ngisho nawe kwakho, yabona kwakho unesango engenwa ngalo. Anyone ongangeni ngesango lelo libekile wena usenkingeni ngoba yikwakho. So noNkulunkulu kunjalo, akho umuntu ozoqhamuka eseqhamuka nesango lakhe azuzongena ngesango lakhe. Ngeke lize livunyelwe lelo sango, ayikho enye indlela. Upotsha hey. So Jesus is the only way. So when you run away from Jesus, there is no way in which you can meet your God. There is no way. According to John 14 verse number 6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. That's why you must believe in him. Number 3, when you believe in Jesus, there is no way in which you can be a child of God and have a healthy relationship with God without Christ. Christ is the one who introduces you God. Christ is the one who makes you to qualify to be a child of God. So without Christ, that's why Christ ukuze menikela ngegazi lakhe wena uhlanzwe ngegazi lakhe ukuze ukwazi ukwamkeleka uNkulunkulu. So akekho ngamkeleka uNkulunkulu ngaphandle kokuhlanzwa ngegazi lika Jesu. Elinye igazi alinawo amandla okuhlanza. Nikhona bazalwane? There is only one blood. Ngantshela ngathi ningaspoileki. Yilabantu abasebenzisa zonke insipho bayiphambanise bathi basebenzisa like liquid ukwasha imoto. Kanti sunlight liquid yokwasha ini isitsha akuyona ukwasha imoto. Umuntu athathe isunlight bar soap ageze ngayo umzimba yokwasha amanapukeni ezingane.
Abone khona nibazalwane. Listen, insipho yomphefumulo womuntu, it's the blood of Jesus. Noma ngageza gazo zonke insipho, kodwa when it comes to the washing of your soul, your cleanse komphefumulo wakho, it's only the blood of Jesus. Yona nsipho ekhona. Without the blood of Jesus, I don't care noma ungahlaba inkomo engakuthi inkosi ngiyashweleza kuwena ngonile ngicela ngisho ungahlabela amadlozi uhlabela yena uNkulunkulu uthi baba nali igazi lezilwane ezu7 imbuzi ezu7 eloku ngiyashweleza kuwena baba ngonile ngeke uthethelene uthethelelwa only through the blood of Jesus Christ. Ngoba ilona igazi elingcwele yilona uNkulunkulu aliqualifyisile. uNkulunkulu wama standards. So his standards sakhe as the boss yomhlaba nomphefumulo wakho uthi hlanzwa ngegazi ungahlanzwanga ngegazi angikudingi. That's why you must be saved. Akekho umuntu ozosindiswa ngemsebenzi yakhe emihle. That's why siyophoxeka lapha ezulwini. Ngoba kunabantu abenza izinto ezinhle emhlabeni, bahamba bama heroes emhlabeni. Kwathiwa benze into ezinhle ezimangalisayo. Kodwa iproblem yabiyodwa abazange bahlangane noJesu. Abazange benze imisebenzi emihle. Thank you. Wena khala kanjani? Khona abantu abomangala bebefica wena ezulwini. Kodwa yini into abayoyenza ngoba usindiswe ngomusa. Bomangala ukuthi hayi bo besimazela ukuthi hayi phela lo uqualifyiswe igazi. Uqualifyiswe igama lika Jesu. Uqualifyiswe umusa. Listen, lento insindisi ungayithathi kancane. Nikhona nobazalwane. Yabona nje bathiwa ngihlengiwe ngegazi lemfana. Kusho khona ngempela. Leli Bible lona awusayi kwehluleleni wena, awusayi wena ukuhlulelwa. Why? Because uKristu wahlulelwe on your behalf. Unkulunkulu, let me tell you, when you get saved, unalento ekuthiwa ngesingisi lapha emsebenzini kukhona lento ekuthiwa ama fringe benefits. FRING isingisi leso. Ama benefits atholwa abantu abathize enkampanini abaseyikhundleni ezithize. Akubhekwa lapho ukuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa. Kubhekwa ukuthi have you met the criteria yini? Bese kuthiwa nanga ama fringe benefits that you must enjoy. So, lento yokuthethelelwa, it's one of the benefits esinikezwe wona. Christ, when he was hanging on the cross, he died for the sins of your past, your present sins, and your future sins. Ukuzungalahlwa lithi Bible, now there is no condemnation. Akusekho ukulahlwa kuba Kristu Jesu. We are not given a permission to live anyhow or to live in sin. Kodwa lithi Bible uma wona yazi ukuthi unommeli wena osezulwini. Umzalwane onayo ungamahluleli njengomuntu ongena Jesu uma wona akufani, into ethu ayifani. Thina sinommeli thina. Yena akanammeli. Uyabona umuntu onommeli enecala, embulela umuntu kwathiwa 6 feet underground kuba khona ofakazi abathi sambona wambulala. Uma ethole ummeli oright, ummeli akabuka ukuthi wenzeni. Ubuka imotives ebezenza lento bekwenze njani. Aphume kuthiwa not guilty kodwa umuntu ufile. Anwazi lawo macala njalo. Afile umuntu saba khona encwadi mhlawumbe wazi wabona na pu. Akubhekwa kuthiwa umdubule kuthiwa before amdubule bekwenze njani. Amethola ummeli oright aphume phambili ecaleni. Sinjalo ke ungabuki ukwehluleka kwamakholwa uyitshethu uyafana nabawufana banommeli batsebonile besethi baba nalesi sono sakhe ngasijezela leli gazi baba lisanamandla okumthethelela. Lithi Bible ngilobela lokuba nazi ukuthi manona nommeli osezulwini wemzalwane wami ungazilahli la uhluleka khona. Leli gazi likhona liphela amandla. Wena okwakho uthi baba ngibuye ngahluleka. Baba ngihlulekile again.
athi rise up again. Ingakulithi iBhayibheli, a righteous man falls 7 times and he rises up again. Udaba lethu lukhulu kabi. Udaba lethu lunzima. Ngiyangizwa nibazalwane. Ungalinga nje uthi mina ngihlula amakholwa mina. Ngingcono kabi. Hayi thina singcono. Sinommeli. Okunmasona. Mahluleke endleleni. Athi baba khumbula. Zonke iphambeko zakhe zabalelwa kimi. Wonke amacala akhe abalelwa kimi. Yonke guilty yakhe yabalelwa kimi. Le punishment ebekufana kayithole ngayithola on his behalf. The reason why kuthiwa wena usaye kwehlulelweni yingoba uJesu wahlulelwa on your behalf. Wathatha isijeziso nesiphambeko sakho nobubi bonke bakho be-past, ne-present, ne-future. Lalelani webazalwane. Yazi umzalwane emethu uholy, umuntu emethu uholy. Usho ukuthi akaphuza akabhemi akajoli. I-holiness kaNkulunkulu, it goes beyond that. We could not meet the standard of holiness kaNkulunkulu. So that is why God gave us the gift of righteousness. Because you believe in Jesus Christ, Christ fulfilled all righteousness on your behalf. There was an exchange in the cross of Calvary. He became sin for us. We are not trying to be righteous. It's a gift by simply believing in Jesus. That's why our salvation is by grace. What is grace? It's something that you do not deserve. That's what grace is. So as we preach, we are preaching the message of grace. How can you sin? Because that qualifies you to stand before God. So when we invite you, it's because uNkulunkulu savula umnyango ukuthi bonke abawudingayo lo musa abeze bezo receive free of charge. Because when you don't receive it, you will stand before God. Bese kuthiwa ke you don't qualify to enter. Why? Uthe unikezwe opportunity yokuthi thatha ummeli ozokumela before God. Wanqaba. Nikhona bazalwane. Okwesine, I'm about to close. Why you must believe in Jesus? Because Jesus is the one who's got strong shoulders to carry your problems. Ungazuzuyibulale ngenxa ukuthi awunamsizi, awunamncedi ongancede empilweni. Lalela bazalwane. Impilo noma ingamnandi namhlanje kodwa impilo ihamba ikubuza ukuthi ubani ongumhlengi wakho, ubani ongumsizi wakho. Iyakubuza impilo. Kufika ikhathi lapho khona impilo izokuchallenge ukuthi who is your helper empilweni. Ingakathi uDavid usizo lami livela entabeni. Phamisela emehlami entabeni usizo lami livela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Who is your helper? Ubani umsizi wakho? Impilo izohamba ikubuze lo mbuzo ukuthi who is your helper? And when you don't have a helper ozokusiza akuthwalele inkinga zakho nama challenges empilo, uyothatha isibhamu uyibulala. Uzubulala ngisho ingane zakho, ubulala nonkosikazi ngoba unamsizi. Athi uMatthew 11 verse 28 athi nina nonke nikhathele athi zani kimi ngizoniphumuza. Ngizwa nibazalwane. So when you take Jesus, uthatha umuntu ozokuphumuza empilweni. Ngoba baningi abantu namhlanje osibabona behamba kanti bagqilazekile. Ungacabanga ukuthi bonke lobo abutshwala baphuza ngoba bebuthanda. Abanye bazama ukuziba isisinde esikhona ngaphakathi emphefumulweni. Ungababona bengasenanda abanye bedla ama drugs. Inkinga hayi ukuthi yini? Inkinga bahamba basindelwa. Nikhona nibazalwane? Basindelwa. Abanye babona bejive kuze kusekuseni, not because they are really enjoying. Abanye ukuthi nje basinda bakwazi ukuhlala bebodwa. Ngomehleze yethu sisi lonke liyabuya acabanga ngisho ukuyibulala abesefuna abantu abazoba naye ukuze azibe lento emsindayo ngaphakathi. Ngoba umthwalo omningi wabantu
akuwona losubona ngaphandle bewuthwele. Abantu bathwele kakhulu ngaphakathi. Why athi uJesu nonke likhathalezana kimzonsini? Akhulumi ngabantu abasindwa amazambane abaphuma emarket. No. He's not talking about abantu abathutha abaqubula ifurniture uthi nina nisindwa ifurniture uzani zoniphuma. No. Ukhuluma ngabantu abasindwa ama-issues of life. Bahamba bebuke ngathi bakhululekile kodwa ngaphakathi bazacile base-ICU ngaphakathi emphefumulweni wabo. Badinga umsizi, badinga umhlengi, badinga umuntu ozobathwalela ley'nkinga ababhekene nazo. Inkinga ezahlukahlukene, ezinye eze-guilty yezono zabo ze-past. Praise God for the blood of Jesus. Elihlanza ngisho-guilty yezono zakho. Abanye guilty ye-rejection. Warejectwa ubaba wakhe, warejectwa uma. Uhambe funa ukuthi isibongo sami sakabani. Uzibone ngafithe ngena-identity. Ngisasayindoda endala, usahambe funa uma. Ngoba uthwele umoya we-rejection. But praise be to God for Jesus. Kunoma warejectwa ubaba wakho, warejectwa uma wakho, lithi iBhayibheli umlahlwa kubantu akasiyi umlahlwa kuye. No matter who no poti la uvela khona, but once you come to Christ, He will wipe away your negative past and give you a better future. Nikhona nibazalwane? Yeah. Baye bahamba bathwele. Nikhona nibazalwane? Bathwele iziqalekiso zakubo. Zemndeni yakubo. Ayikho into elungayo. Bonke abakini nishawa into eyodwa. Mhlaba niqashwa nonke. Mhlaba nuqeda umatric nonke. Mhlaba kushada umuntu kini nonke. Yonke imndeni nokhondolo lwayo. Elivamise ukuthi ilandele kuwo wonke umuntu wakulo family. Abanye sithi izinto seziyalunga ziphunyuka izinto sezila phambi kwabo. Lo muntu usuke athwele ustress ufrustrated because akaphila impilo yephupho lakhe. Uney'fiso ezingafezeki. Unempilo estagnant emile engayindawo. U2010 usaphila impilo ayiphila ku2010, no improvement, no progress. Lo muntu uthwele uzazayibuze ngisaphilelani bekunje. Yingakho athi uJesu wozani kimi nina nikhathele nenisindwayo. Lalela, le inkinga odlula kuzona ziyafika nakwabakholwayo. Kodwa lalela, thina esikholwayo indaba yethu ihlukile. Lithe iBhayibheli, cast all your cares unto him. Mayifika inkinga siyayinqaka siyiphonsele yena. Ifika siyinqaka siyiphonsele yena. Ifika siyinqake siyiphonsele yena. Uthe phonsani zonke inkathazo zenu kuye ngoba uyanikhathalela. Thina siphonsa kuyena, wena uphonsa kubani? Uphonsa ephilweni. Ukhala ephilweni wena. Athi umhlabelele ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova wangizwa. Ukhala kubani unganayo? Ukhala kuba ubiza bani? Obabiza uba nawe inamandla okukusiza. Ngoba nomngani wakho umuntu uyabona uma umtsheleza ngempela inkinga. Uvele athi mntaka mani hambe ngisathi ngizokutshela. Uyabona lento okhala ngayo eyami wes. Athi eyami wes. Ngoba ukhala kubantu abaronga abangeka kusiza ngalutho. Nikhona nibazalwane? Ukhala kumuntu oxakeke njengawe. Nikhona nibazalwane? Lalela. Mawuphansi dingumuntu ophezulu ozokuphakamisa. It's even worse. Mawukhala kwabaphansi. Ngoba abaphansi baphansi ngaphezulu kwakho. Baphansi kakhulu. Angithi wena ula emhlabeni bona ba under 6 feet underground. How can somebody who's under your feet and pull you up? It's only somebody ophezulu who can pull you up. Athi umhlabeleli ngoba uJesu wehla wangiphakamisa. Yingakho ephakanyisiwe ukuze akwazi ukuphakamisa wena. Ukuba uJesu waphelela ethunele bengekakwazi ukuyisiza indaba yethu. Ngoba sidinga umuntu waphezulu ukuze asenyule asitakule esimweni. Angeke utakule umuntu ongaphansi kwelevel yakho. Ngoba sefile uhlula ukuphila. Usangcono wena ngoba uyaphila. Wena ungazama ukusiza yena. Why ukhohlisa ngoba usuke umbona nje ukuthi uphele phambi kwakho. Uthi phuti anganyakazi phuti anganyakazi. Bese ucabanga ukuthi unamandla okukusiza. Ebe namandla okukusiza esala.
ngale kwethuna angeke akwazi ukusiza. Nangu Jesu mina ngizokutshela mina ukuthi nangu Jesu ozokusiza. Nangu Jesu ezokutakula. Akhathalekile ukuthi udaka okulu ubishe kangakanani. Noma bese ucwile uvele ngomuno. Izwi lakhe linamandla. Okukhuluma kanye uphuma obishini. Wathi esefile uLazaro. Wathi Lazaro, come out from the grave. Angazi wena. Mhlawumbe ngenzeka nesimo na usufana noLazaro. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi nawe usumathambo omhlophe. Impilo seyimunca wonke uJosi. Akuyona impilo Satan. Ngoba lithi iBhayibheli uzile. uKristu kuba babe nokuphila babe nakho ukuchicima. Kodwa isela lona lizile. It has come to steal and to kill and to destroy. Mawusatha yabonje uSathane njengoba esantshotshele ipeace ukuthula. Awusenako ukuthula. Akaqedile. Uqala ngontshontsha before destroy. Njengoba esantshotshele imali yakho nje. Usebenza ungayiboni imali yakho uthi yaphi. Akaqedi ngawo. I-aim is to destroy you. Kodwa nangu uKristu othi ngizile ukuba babe nokuphila babe nakho ukuchicima. Tina, we don't need money to be happy. We don't need money to be at peace. Because Jesus is our peace. Listen, asidingi ibhodlela. Asidingi mandrex, asidingi cocaine, asidingi iMercedes drug ukuze sibe high. We are always high. Because siphakanyisiwe noKristu. The joy of the Lord is our strength. Asidinge ukuze sithokoze. Asidinge abantwana abafresh ukuze sithokoze. Sithokoza before born. Awunangizwa nibazalwane? Aha. Ankhona bazalwane. Awudinga nomuntu ozokutshela ukuthi ublind or unzima or umuhle. The word tells you are wonderful and fearfully made. How much hey sis was umuhle. Hawu ngempela. Hawu hey ngempela. Hey ngempela. How was umuhle? Oh, thank you Bhuti. Lento isho ngiyibone esibukweni. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Uconfirm lento engiyibone esibukweni. Hallelujah. Let me tell you, there is life in the gospel. There is life in the gospel. When you live without Christ, ufana nalomuntu odla amanqina, ama walking and crying ngenkukhu. Hawadlaza umuntu, lipiso phola khona. Amanqina walking and crying. Le ekanje walking and crying. Le yokugcina. Yazi yamnandi inyama akho nyama lapha isikhumba akho nyama lapha ungajajuliswa amanqina inando seyafika bakwethu asaphili ngamanqina manje siphila ngenandosi Maungana Jesu uphila ufana nengane encela idam empty hayi ingqengqe idam into enomoya ngcela into engekho lithi iBhayibheli unegama lokuthi uyaphila kanti ufile mase sikholwa singcela ingqengqe nobisi elithi iBhayibheli langazelalana ubisi njengabantwana abasanda kuzalwa ubisi oluyizwi likaNkulunkulu. Yabona masalifika ivangeli. Masalifika ivangeli. Lifika ivangeli kade uzibukela phansi ukuthi nabe ngubani emhlabeni. Lifika ivangeli likutshela ukuthi God has made you to be a king and a priest. Lishintsha ngisho step sakhe ivangeli meselifikile. Shintsha ngisho ukukhuluma. Awuhamba uxolisa uhamba udabukisa yonke indawo le. No. Awayibona phi inkosi ihamba idabukisa. You walk like a king. Uhambe ngathi umhlaba wonke owakho. Ngoba futhi awuzikhohlisi. Vese umhlaba wakho noma siye ezulwini siyabuya sisazobusa la emhlabeni ngoba lo mhlaba wa create olwathini ukuthi sibuse siyababusa ababuse sibuke kahle siyami nangizwa bazalwane. Yeah, this world belongs to our father
That's why mase uyazi lento noma kuthiwa unamali namhlanje kodwa ubusasaba ngekusasa ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu omkhonzayo uownisha igolide nesiliva. Angenza kanjani ukuthi ubaba wakho ownisha igolide nesiliva wena ugcina usempofini? It's impossible, it cannot happen. Uend up ungasawarisheki ngemali ngoba uyazi ukuthi imali ayina choice fanele ingilandele. Zonke lezi abantu abakhathazeke ngazo uyaphumula ukhathazeke ngazo. Nikhona nibazalwane? Uyaphumula. Kade ebusuku ungalali, ulali ngoba sawuphunyuziwe. Ngangizobazalwane. Bonke tikolosho noma mtsotsi nazo zonke izilwane ezithunywayo azikwazi ukufika kuwe ngoba ukukhanya nenkonyama kaJuda seyikuwe. Nikhona bazalwane? Ngisho kuthiwa mntanami ubunamabhadi kuthiwa wadunuselwa abakini asebalala. Mase fikile uKristu akhosa alikwazi sashona esiyokudunusela. No! Akho manzi amnyama, akho khwakhwalala, akho ishiqinga ezingamelana nawe ngoba uhlanzwe ngegazi. Awusayena obumnyama wena. Awusayena oyiqalekiso wena. Lithi iBhayibheli unubusisiwe kanye noAbraham. Wabusiswe engeneni kwakho nasekuphumeni kwakho. Ngiyangizwa nibazalwane. Lathi iBhayibheli lami uphakanyisiwe kanye noKristu emazulwini. You are in control over situations. Ningizwile bazalwane? Ya awusakhali ngisho izimo sibhekana nawo awusakhali ngoba unikezwe amandla okukhuluma neintaba, ukhuluma nomoya ompofu, uthi hamba ngokuhlupheka ngegama lika Jesu. Awunasabelo kuleli khaya. Ukhuluma nezimo wena. Izinto bezingahambi kahle ukhulume nazo ngoba emazwini emlomeni wakho amazwi akhiphayo ayadala. Njengobaba wakho sezulwini owathi let there be light wakhuluma kumnyama kwavela ukukhanya. Nawe ukhuluma izinto ezingahambi kahle size sihambe kahle. Bless the Lord. That's my papa. Uzela uNkulunkulu wena umdali wezulu nomhlaba. Oh, take Abraham, there is nothing too hard for me. Ngiyakuhluleke uzelo yena. Angikhathali njengamanje ukuthi isimo sakho sinjani. Kodwa I guarantee you if ukholwa yiloko akushoyo ngawe uzibuke ngendlela akubuka ngayo uhambe ngendlela afuna uhambe ngayo. Ngeke mntakamama ngifuna ukutshela ukuthi noma bethiwa kini kuvalwe ngesihlahla kuthiwa akekho ophumelela wobo oqala ophumelelayo. Wobo oqala ophumelelayo. Kuthiwa akekho kini okwahlala kahle emshadweni wobo oqala ukuhlala kahle emshadweni. Kuyoqopheka umlando kwigeneration yakini. Bonke kuthiwa bayaphuma emshadweni wena ngeke uphume. Ngizwa nibazalwane ngoba umbetho usomandla. Awusayiphileli wena. Ukhona umuntu ongene kuwena ngaphakathi. Lo muntu ongaphakathi kuwena akakwazi ukwehluleka. Lo muntu ongaphakathi kuwena akakwazi umpofu. Lo muntu ongaphakathi akavinjwa akabambeki. Ingakho lithi iBhayibheli goodness and mercy shall follow me. Kunezinto ezingeke sakulandela. Kuneziqalekise engeke sakulandela. Kodwa ulandela goodness and mercy. Nikhona nibazalwane? Mawuvuka ekseni kuthiwa how hey asilazi lo suku ukuthi lusiphatheleni awukhulumi kanjalo wena. But when uthi this is the day that the Lord has made and I will rejoice and be glad in it. Nikhona nibazalwane? Nikhona nibazalwane? Makufika inkinga awucabanga ukuzibulala awucabanga ukuzilengisa ukhunyisa amaphilisi ngoba uyazi ukuthi my redeemer liveth. Umhlengi wami unjani uyaphila. He makes the way where there is no way. Nangu Jesu uyelo. Uyelo simlethile. Nikhona bazalwane? Uyelo. Listen, ukuthola uJesu ungenagama. Lingeke ithemba lokuthi yokube yinto empilweni. Ngisho abantu bethi soke simbone uyoba yimi. Jesu abamangazi. Hathi uDavid emekhuluma athi undlala itafula phambi kwezitha zami. Qoba ikhanda lami ngamafutha athi indebe yami yachichima. Noma bekuthiwa kuyashoda namhlanje kodwa ngizoprofeta phezulu kwempilo yakho ukuthi indebe yakhe izochichima. Ngizoprofeta phezulu kwempilo yakho ukuthi okuhle nomusa kuzokulandela. Ngizoprofeta phezulu kwempilo yakho ukuthi kuzovuleka iminyanga beyivalekile. Ngizoprofeta ukuthi kathi ungenagama uthi uNkulunkulu will make your name to be great. Yeah, kuconnecta noJesu omkhulu. Gcina umncane. Uthi I will make your name to be great. Ngiyangizwa nibazalwane? Zonke lezi ezizama ukukunciphisa, ungavumi izinciphisa.
Mawusukristu uJesu unwetshiwe. Ungamangali noma bethi abantu phakeme. Inkinga ukuthi bathu lo sewuphezulu wena. The only thing abatshela ukuthi zamani nanonyuka. Thathani uJesu nizonyuka nani. Kuthi ave phakeme. Asiphakeme siphakanyisiwe. Siphakanyisiwe. Nawe ungaphakanyiswa. Nginga ukuthi ufuna sifane nawe, sihambe sixolisa. Sihambe ngestep sedada. Ngingakhi la. Ngoba thina sihambe ngestep sedada, ubona ukuthi siphakeme. Asiphakeme ukuthi siyazazi sobani. We know who we are. We are the righteousness of God in Christ Jesus. Siyazi sihlanziwe. Siyazi ukuthi siphakanyisiwe. Problem yakho, you don't know who you are. That's why uhlala njalo undermine, usibukela phansi. Sivala amehlo sithandaza. Sivala amehlo sithandaza. Sivala amehlo sithandaza. Singasukuma sime ngenyawo. Kuwe Baba sengibekithemba kuwe Baba ngibeka ithemba kuwe Baba kuwe Baba ngibeka ithemba lami kuwe Baba kuwe Baba ngibeka ithemba kuwe Baba kuwe Baba ngibeka ithemba Where will you spend your eternity? If you were to die today, will you see Jesus? And if you Babu Zulu namhlanje, pray with me. But you are saying, Lord, I'm coming back to you. I'm coming back home. I'm coming back home. I want to receive eternal life. I want to receive this grace. I want to receive lo Musa. I want to pray with you. I want to pray with you. I want to pray. Don't allow this opportunity to pass you by. Ashas, quickly come. Kitchuman standards, Kitchuman standards. Ungapiki nabanye abanye baphakamisa isandla isolo abanye basindiswa ngalelelanga abanye basindiswa sifika mana la tate wethu ungasaba mana la uNkulunkulu akubusise. God bless you. Ukhona omunye. God bless you tate wethu. Ukhona omunye. I want to pray with you. I want to pray with you. Ungasaba gijima ngaphambili ungasaba. It's your day of salvation. Suku lakho lensindiso namhlanje. Suku lokwamela umusa kaNkulunkulu. Respond to God's love. Bakhona basinikelile Monday.
bakhona abazinikelile ngolesibili, kukhona abazinikelile izolo. Ungaphiki noseduze kwakho. Ngiphisa kancane lo volume. Ngiphisa kancane lo volume. Lalelani labazalwane. Uma kushunyayelwa, mase kuyile lithuba lokubizwa kwa-altar call, mabili amaphimbo akhulumayo. Kunalele lithi ungayi. Uyasaba wena. Bese kuba khona lele lithi shona khona. Lele lithi ungayi. Usathana usafuna ukugcina kuleso simo sakho. God, I'm inviting you today to respond. Lalela leli phimbo lithi shona khona ngaphambili ungasabi. Akuzudliwa yilutho. Mawukhona gijimuze ngaphambili. I want to make sure I have given you enough time. Gijimuze ngaphambili, gijimuze ngaphambili. You want to give your life to Jesus? Gijimuze ngaphambili. Sesihlabelele kokugcina. Sengobona ngawe. Sihlabelele kokugcina. Sihlabelele kokugcina. Sihlabelele kokugcina. Shani izandla, shani izandla. Shani izandla, shani izandla. Shani izandla. Ngibeka ithemba, ngibeka. Ngihlabelele ukulinda wena sengiyavala. Shani Zanta nange respond. Shani Zanta. Nisho lo mthandazo emva kwami nilekelelwa ibandla likaNkulunkulu lithi baba wethu ongcwele egameni lika Jesu siza kuwe namhlanje sizokwamkela isipho sokuphila ingunaphakade. Sivuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi, siyakholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile ukuze sibe nokuphila okuphakade. Namhlanje siyamkela ukuthethelelwa kwezono zethu nokwesulwa kwamacala ethu egameni nasegazini lika Jesu. Sithi konke okudala kuyadlula kodwa bheka kuvela okusha. Siyabonga Baba ukuthi lithizwi lakho bonke abakwamkelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kusukela namhlanje singabantwana bakaNkulunkulu. Konke okudala kuyadlula kodwa bheka kuvela okusha. In Jesus name. Ashalo Jesu izandla enkulu. Elithi iBhayibheli ngoyedwa ophendukayo izulu lonke liyahlokoma. Congratulations. Congratulations.